Hello, children. Welcome to Kids Live. Sanibona What a wonderful bantwana, siyanamukela opportunity to kwi-Kids learn about Live. the Lord Jesus. Do you know that each of us has a Futhi niyazi heart? ukuthi kuyisimanga kanjani Our heart ukufunda shows ngeNkosi that we are uJesu. alive. And the Bible says in Ezekiel, I will give you a new heart Niyazi and bantwana a ukuthi new lo mind. nalo unenhliziyo futhi inhliziyo Then you will yethu be my people and I will be your God. What does this mean? iyashaya uchaza ukuthi siyaphila. The Bible says we are born as sinners. In this book, UHezekeli the heart of 36 man, verse 26 iBhayibheli lisho ukuthi talks about ngiyakuninika And inhliziyo there entsha is a ngifake phakathi fight kwenu between the umoya devil omusha. and the Lord Jesus. Now let's have a look what we can Nizokuba find ngabantu in our bami hearts nani if ngibe we haven't given uNkulunkulu our wenu. heart to the Lord Niyazi Jesus. bantwana ukuthi kuchazani lokho? Here we see a peacock. Look at all Niyazi the bantwana ukuthi beautiful kuchaza ukuthini colours. ukuthi ube nenhliziyo And this entsha. peacock knows Njengoba it's bantwana nazo beautiful. sonke sidaliwe And this siyizona. peacock symbolizes pride. And the Le peacock ncwadi is le showing off and saying, akatshengisayo I mem wonder if ikhuluma everybody can ngenhliziyo see yomuntu. how pretty I look. Siyabona kule ncwadi ukuthi usathane impi ekhona phakathi kukaSathane nenkosi uJesu. Asibhekeke bantwana ukuthi singatholani enhliziyweni uma singayinikanga inhliziyo yethu uNkulunkulu uNkosi uJesu. Impurity, bad thoughts, and evil Manje heart. lesi sithombe lesi sibonayo ukuthi utholani enhliziyweni enganawo uJesu. Buka kulesi sithombe sepigogo la, ipigogo liyazazi ukuthi lona lihle futhi linemibala emihle. Ipigogo-ke lona lichaza impakamo ngoba phela litshengisa wonke umuntu ukuthi kazi wonke umuntu uyangibona ukuthi ngimuhle kanjani. Kodwa inkosi uJesu akathandi umuntu onempakamo. Iyasho ukuthi uma sinempakamo simelana noNkulunkulu. Imbuzi yona itshengisa ukuyiphatha okubi futhi nenhliziyo embi futhi nomuntu nje ongaqondakala ongahambi ngendlela elungile. Mase sibona la ingulube etshengisa ukungcola nomuntu othanda ukudla kuze kweqe futhi siyazi ukuthi ingulube iyathanda ukuhlala odakeni ingcole. Uyazi nawe uma uyigeza ingulube uyayibona futhi usuyigezile ibuyele futhi odakeni. Futhi nathi singaba njalo singene odakeni lwesono singcole. Lokho kuchaza ukuthi siyizitha zikaNkulunkulu. Futhi ingulube itshengisa umuntu odlela kwasafuthi ofuna izinto engaphezulu akaneliseki umuntu onganeliseki. Uyazi nawe mhlawumbe ufuna ikhekhe elikhulu kunabanye noma i-orange elikhulu kunabanye. Lokho kuchaza ukunganeliseki. Kufanele sihlale sicabangela abanye ukuthi bethole okuhle okungcono kunathi nasithole lokho okuncane. Ngalokho soba nothando nokuthula enhlizweni zethu. Mase sibona la ufudu litshengisa umuntu oyivila, umuntu mhlawumbe mayithunya umuntu ecela ukuthi umenzele into ethile uvele ucashe ungafuni ukuthi angizweli ukuthi ngikwenze lokho. Lokho ufana nofudu utshengisa ukuvila empilweni yakho. Ungavumi ukuthi uthunywe lapho uthunywa khona. Mase siba nelephard laphana etshengisa ukuthi umuntu onentukuthelo ohlala ecasula unokucasuka onolaka. Ilephard itshengisa nomuntu onenzolo. Ngeke usithembe lesi silwane ngoba singavele sikugqumele nje noma yini ungalindeli. Lokho kutshengisa umuntu oshesha ecasuke uthi nje kancane umgudluze nje avele acasuke kakhulu nje avuke ngokucasuka. Mase siba nenyoka. Uyabona ukuthi inyoka inolimi ongacacile kahle. Chaza ukuthi umuntu oqamba amanga. Ngalapho kwesinye isikhathi ukhuluma iqiniso uphinde futhi ukhuluma amanga awuqondakali nje. Ngalokho akekho umuntu ozokuthemba ngenxa yokuthi awukhuluma iqiniso. Mase kuba ixoxo
liyanamfuka nje. Ichaza ukuthi isilwane esichaza umuntu chaza umuntu onolaka. Ixoxo lona lichaza umuntu onenkani. Ixoxo lihlale lenza lokho okuhlukile, lokho okutshela ukuthi likwenze. Mhlawumbe ulikhiphe endlini liphinde libuyele futhi. Lenza nje lokho okuhlukile, linenkani. Uma thina sinenkani singezwa, sinomoya wexoxo empilweni yethu. Njengoba nibone nje ngaphandle kwenhliziyo khona igazi likaJesu. Futhi nayibona nenkosi uJesu lapha ithi, mntwanami, ngiyacela uvule umnyango wenhliziyo yakho ukuthi ngingene phakathi. Ubona ubuso bale ndoda futhi ukuthi bubi futhi ayinayo injabulo enhliziyweni yayo. Amehlo akhe abomvu futhi nonembeza wakhe ucimile, mnyama unembeza wakhe. NoSathane uyinkosi yale nhliziyo, umile nemfologo yakhe. Khona ivesi etholakala kwiSambulo 3:20 elithi, bheka, ngimi ngasemnyango ngingqongqotha. Uma umuntu ezwa izwi lami, avule umnyango, ngiyakungena kuye. Le ndoda-ke nayo ikuvumela ukukhanya ukuthi kungene enhliziyweni yayo. Futhi uma kufika ukukhanya enhliziyweni yakho, uqhamuka uNkosi uJesu uxosha zonke izono. Njengoba uyibona lezilwane noSathane uyabaleka. Okuzosiza ukuthi size kuNkosi uJesu. Nkosi uJesu, mina ngiyisono, nansi impakamo, nansi inkani, nakho ukucasuka. Ngicela uNkosi uJesu, Nkosi uJesu, ngiyacela ungixolele. uJesu kifike isigeze ngegazi layo bese isinika inhliziyo entsha. Fika uNkosi uJesu elethe ukuthula, elethe uthando, elethe ukujabula. Futhi nobuso bale ndoda niyabona ukuthi kunokuthula ebusweni bayo. Bantwana, mase nimvumela uNkosi uJesu sehlala enhliziyweni yenu, uyayibona iy'thelo zikamoya ikhula enhliziyweni yakho. Uthole lapho ukuthi ubunganalo uthando phambilini, kodwa manje usunalo uthando. Lapho ubungabekezeli, kodwa manje usuyabekezela. Lezi zithelo njengoba ubona kule ndoda, ungabona ukuthi ube nonembeza ohlanzekile, ube nobuso obuhle futhi. Sathane aphoxeke ngenxa yokuthi uselahlekelwe le nhliziyo, kodwa uJesu awine. Nawe awuthandi lutho, umeme uNkosi uJesu ukuthi angene enhliziyweni yakho. Vula inhliziyo yakho lapho engqongqotha enhliziyweni yakho. Afike aphile ey'nhliziyweni zethu. Asithandazeni-ke bangani. Nkosi uJesu, siyabonga ngalo mbiko osiphe wona. Nkosi uJesu, siyabonga lokho osenzele khona. Siyacela usize nalo ukuthi Nkosi Jesu sibone isidingo sethu, ukuthi size kuwe sihlanze iy'mpilo zethu, ukuze sibe ney'nhliziyo ey'hlanzekile, sikuphilele Nkosi Jesu. Siyacela lokho Nkosi Jesu, sithembe egameni lakho. Amen.